Zibukeka zande iy'nkinga kaDuduzile Zuma futhi Mandela. Yazi ukuthi kungekudala nje lokhu kade ehamba ey'nkantolo ngecala ley'bhelu zangoJulayi. La kuthiwa khona waba neqhaza lekutheni ephehle udlame. Nakhu-ke manje usevulela icala udadewabo impela. Uvulela icala udadewabo esho ukuthi hhayi, ngathi ngomunye wabantu aba-recruiter la madoda lawa kuthiwa uTshebhekile ko-Ukraine. Ahamba kuthiwa ayoqeqeshela ubusosha kade ayofakwa empini. Asa-mercenaries le empini yase-Ukraine nase-Russia. Hhayi, abanye bakhomenta bathi kumele ecabangisise kahle manje ngoba engahle impilo yakhe yonke eyichithe ejele. Asazi kuthini ukubona kwakho, kodwa nje icala lingena impela. Nesitatimende futhi esiveziwe sivezwa into eyinkinga kuthiwa lo muntu okuyena omangalile udadewabo. Umangalile yena uDuduzile nomunye futhi abalwa naye owesilisa. Ukuthiwa ibona babe-recruiter abantu laba ukuthi abaye eRussia. Manje-ke asazi ukuthi kahle kahle khona kuphi okuyikhona noma yikho, kodwa nje icala lingenile livule police station yase-Sandton. Nalo khulumela amaphoyisa lawa South Africa u-Athlenda Mathe uqinisekisile lokho kwi-interview nabeyindaba ukuthi impela hhayi indodakazi kalo wayengumongameli uZuma uDuduzile Sambudla Zuma unecala avulelwe lona namhlanje e-police station. Mangithi namhlanje zo-24 so nje hhayi hlubile guys, kuthini ukubona kwakho? Asike siyibonele-ke nayo ividiyo la amaphoyisa aqinisekisa khona ukuthi livuliwe namhlanje icala. Has registered a case at the Sandton police station against the three individuals. She accuses them of luring 17 South African men to Russia to get involved in the Ukrainian war without their knowledge and consent. So she alleges that these 17 men are stuck in between the Ukraine-Russia war, and she's urging police to investigate this particular matter. I can confirm that an inquiry docket has been registered. The matter was escalated provincial level, but I've just got confirmation that the police will be taking over the docket to investigate. We cannot determine or confirm the charges as yet because we are yet to investigate. We're still investigating all these allegations that there were 17 men. They were taken to Ukraine, Russia, rather, to fight in the Ukrainian war. So she alleges that upon arrival in Russia, they were then handed over to a Russian mercenary group to fight in the Ukraine war without their full knowledge and consent. So that's what we'll be investigating. So three individuals that we are investigating, and the police will be taking over the docket. Just the final question, Athlenda. Are you able to at least tell us, the state of these men? Are they back? What can you tell us about that? Well, the men are not back yet. I think DIRCO, government is better positioned to comment on that. But we're just confirming that the case was registered at Sandton police station on Saturday evening, and the matter is still under investigation. Are these men trained soldiers or they were just taken as ordinary South Africans? I do not have the information. We are going to investigate the matter. Thank you so much. Thank you. Hhayi-ke lowo kuyena u-Athlenda Mathe lo okhulumela amaphoyisa la South Africa, SAPS, noqinisekisayo ukuthi isiteshini sase-Sandton eGauteng kuvulwe icala livulelayo nentokazi lo. Hhayi asazi-ke bakwethu ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uma kuyimpi yomndeni noma impi yepolitiki noma yini asazi. Kodwa nje iqiniso lithi kunabantu abavalelekile empini abenza isicelo sokuthi bacele uhulumeni babuyisele ekhaya engenelele ngoba sebeboshwe njengamasosha ezempi.